South Africa sabingelela ngenza kwethu kuphi nokubhena khona nibela umduduzi ngamkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleni organization. Hey, ikhumbula sisakhula kudala bayazika abadala esakhula nabo nabakhula ngaphambilini kwethu. Kwakukhona into ekuthiwa ukudingiswa. Kwa umuntu wayedingiswa ke ngoba kwakhona asuke mhlambe ekwenzile endaweni bese uthola ukuthi umphakathi uthi hey ngeke sisahlala la mhlambe bese kuphuma isinqumo ke engabi konkosi noma enduneni uthi hayi ngeke lawa lo muza uthuthe uhambe. Sinodadewethu ke namhlanje kusifole kusedadewethu ekhala minyembezi sibikele ukuthi hayi khona ukuphuthuma ukumphethe kabi akana ngisho indawo yokulala ngoba udingisiwe lapha eMlazi ke NUZ nawe Daliwoza yona indwethu nawe Daliwoza indwethu le kuthiwa yini uMlazi nazi ibig nazi uyisenazi kuthiwa eMlazi ke kuyadingiswana nanga udadewethu ke uthi impela udingisiwe kwaze kwawiswa ke nendlu yakhe uzochaza ukuthi bekwenze njani nokuthi ukhala ngani njengoba la kuthina nokuthi uvuka phi ngoba indlu yokuhlala akasanayo umphakathi uyiwisile indlu uthi ke namaphoyisa azangamsize ngalutho kukhona konke lokho ngoba ke engazuthi nekomiti belihlangene nawo umphakathi ke obumdingisa ukuthi ke udingiselwani ke sizozwa ngaye. Sawubona ma. Sawubona bhuti. Siyaphila njani dadewethu? Ngiyaphila nami. Siyaphila ubani igama ma? Balungile Mhlongo. Balungile. Ngephi nje manje? Ngokuhlala ngokuzalwa ngisuka eSunface. Yes ma. Amakhaya ami. Bese ngokufuna amatoho ngila eThekwini la eSilver City endaweni ebizwa ngeSilver City. Ikephi Silver City? eSilver City lapha emathuneni asezwelethu kumohamba ngoMangosuthu Highway. Emlazi. Emlazi. Angikhuluma iphutha mangithi semlazi. Isemlazi. Yebo mama. Emathuneni asezwelethu igama lendawo ibizwa ngeSilver City. Okay ma. Yebo. Kwenzakalani dadewethu? Nakho usikhalela ekseni nje inyembezi uyosithela ngenyembezi sivuka nje ekseni. Qedaka ngisho itiye lethu. Mengingasho nje umuntu engithandana naye besihlala ndawonye naye besanonyaka owodwa ube nengxabano nomakhelwane wahamba waya endlini kamakhelwane bayoxabanela khona wafike bagwazana ngebhadi umakhelwane washiya emhlabeni umuntu lona ebengihlala naye waboshwa useWestville ngesikhathi eshonile umakhelwane umphakathi wangijikela wathi mina ngifuye isigebengu uyangixosha endaweni wanqumela izinsuku uyangisabisa ubiza ama meeting zonke izinsuku kulwa negama lami. Ubani obiza ama meeting? Usihlalo wendawo. Ubiza umphakathi. Yeah. Uyawutshela ukuthi mina angisadingeki kule ndawo ngoba ngifuye isigebengu. Okubhlungu kakhulu ukuthi umuzi owami ngineminyaka ewu8 ngathenga indawo ngemali yami yayiphumile yeProvident Fund kade ngisebenza esitolo waphela umsebenzi ngathola leyo mali kanti bengumuntu oqashile ngase ngithenga indawo ngesikhathi ngitholana nobhuti wayeqashile kwenye indawo kodwa khona endaweni bayamazi khona endaweni kodwa eqashile ngesikhathi esethandana nami esetholana nami wazohlala endlini kwami besa nonyaka owodwa sihleli naye ngokuthi ubhuti kenze kanje axabane umakhelwane azashiya emhlabeni ngathola icala lokuthi mina bengihlala nesigebengu uma bengigcina endaweni isigebengu sami sisazobuya siphinde sibulala abanye abantu. Bebe bangani ma? Babanga indaba kaBhiya kwakunengane yayimdlalisa umufi ngoBhiya emfihlela wona uBhiya nje owodwa. Ngesikhathi ubhuti wakamakhelwane efuna uBhiya wakhe wazitshela ukuthi ufihlwe ilo muntu engihlala naye kanti cha yena wayesasukumile umuntu lengihlala naye esaphumile ngesikhathi ebuya ubhuti lo umufi wazitshela ukuthi ufihlo yena wase ufuna kuyena wathi ngicela uBhiya wami wase lo engihlala naye wamshaya emshayela ukuthi umqambela amanga ukuthi uBhiya wakhe uthathwe uyena kanti ngempela lo engihlala naye wenga uthathanga uBhiya kanti ke uBhiya wawufihlwe ingane nayo futhi imdlalisi
Base-ke umuntu lo engihlala naye mina wamshaya ngempama umufi ngoba emshayela yona indaba kaBhiya. Sekuthi ingane seyibona ukuthi hayi indaba sekuyaxatshwana manje kubanga lo Bhiya lona. Seyiyasho ukuthi hayi bonanga uBhiya la kumina ufihlwe yimina futhi bengidlala benginidlalisa. Zahamba iy'nsuku bexabanile babuye babizana baxolelana. Baxolelana bathengelana ugwayi kwaba kuhle. Ngosuku olukhulu-ke yavuka futhi indaba. Lona-ke lolu suku umuntu lengihlala naye wasuka endlini waya phezulu endlini kamakhelwane. Wafike bagwazana khona. Waze egcine sesishiyile-ke umakhelwane. Inkinga enkulu-ke umuzi akuwona okabhuti, umuzi owami. Wakhe wathengwa yimina indawo ngase ngiyawakha futhi ukwami nje. Ubhuti akaze enze lutho ngoba vele sitholane engasebenzi. Abakubokamufi bathini abakubokamufi? Abakubokamufi sixoxile nabo ngisachaza nje ukuthi kwenzakaleni ngoba bebefuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Bafika khona kwami egcekeni nabo futhi somakhelwane nami ngiyanyuka ngiyekhona sixoxisana. Bona bebengangilwisanga bona kahle. Abantu abangilwisayo umphakathi. Manje inkinga yami enkulu angisebenzi. Enye inkinga yami yesibili manje ngalesikhathi umphakathi ufika izolo wadiliza indlu yami. Anginandawo yokuhlala, ngisizwa amaphoyisa engiqoqisa nawo usizo lwawo engilitholile lokuqoqiswa impahla kuphela. Lokuthi ngibe safe ngesikhathi ngiqoqe impahla. Nazo lezo mpahla ngiziqoqa nje angazi nokuthi ngiyaphi. Ngiqubile la ngiqube khona. Akuyona indawo engiyitholile yokuhlala. Ngoba nakhona kwamaroom amabili kunezingane nakhona eziwu2 nomndeni wakhona uwu2. Nami ngifika nemithwalo yami nabantwana bami abawu2. Sesigcwele nje manje into engayazi ngisenkingeni enkulu. Bakubiza bazoqula icala lakho base beyakhipha isinqumo. Bangibiza baqala babizana bodwa kwi-meeting base bebuye bayangibiza. Ngesikhathi bengibiza kwi-meeting mengakhuluma iqiniso nganginengcindezi ngoba mina bangilanda endlini. Ngiyafika ehholo umphakathi ugcwele indlu. Ngivele nami ngiyazizwa ngiyasindelana ikhanda lami lingathi liyanqanqazela uvalo ngoba ngangisaba ngisho ukubona umphakathi. Kungavumi nokuthi ngikhulume ngivevezele ngoba ngathi ngingena ngaphakathi ehholo onke amehla abheke mina kanje ngazibona ukuthi ngaze ngayisoni. Akuvumi nokuthi ngikhulume nokuthi ngichaze ngalendlela yokuthi eminye imibuzo ababengibuza yona ngahluleka ukuyichaza kodwa ngiyayazi. Kodwa yangihlula. Ngagcina sengiphendula izimpendulo ezingekho. Isimo sami somqondo sasingekho kahle. Kodwa engikusola kakhulu mhlawumbe ngoba ngangena ngingedwa ngiya ebantwini abaningi futhi abantu asebenemibuzo eminingi abayaziyo ukuthi bazoyifaka bathini kumina. Ukuthi nami ngedwa ngazithola ngingena support. Njengoba ngibuza kubangwani bengizama lokuthola ngempela the logic behind ukuze kubalwe bagwazane because general bomkhona wakhuluma indaba yokutshwala ukuthi kubeke ngayo utshwala ngabe uyaphuma emalokishini yabo. Buka njengamanje kuba ngoBhiya sekuphuma isidumbu yabo. And again umuntu oseceleni njengami bengicabangela mina leswa ngibuza kubangwani bethi mhlambe ngenzeka ukuthi lo mhlambe wake wancuma ni kuwena mhlambe lo wathola lento esingenza mhlambe ukuthi umphakathi uzofika lesi sinqumo sokuthi uthi uyahamba wena ngoba uma ngabe kungenjalo babe bangela uBhiya nje ngokwabo ngempela. Akekho umuntu ovuka athuma isigebengu ukuthi asambe siyogwaza umuntu sibulala. Nabo izingane zabo noma mhlambe nabo kamadoda abo iphutha lisengenzeka but lokho akusho ukuthi ke umndeni wonke usufuneka ukuthwale isono sikalo evele seboshiwe semaphuseni kumanje because kahle isoni nesigebengu yilesi sisejele okufuneka bona bashaya umthetho senkantolo ukuthi lo asimdingi endaweni sisi nendoda yakho angeke sifune ukuthi siphinde siyibone la uma ke sayibona mhlambe siyozibambela thina umthetho ngezandla zethu yabo. But bangabe sebethatha izono zomuntu ovele seboshiwe bazozithwesa wena. Ngizama ukuthola ilogic ukuthi ngabe mhlambe noma mhlambe yona mhlambe ekuhlalwa ngayo emlazi leya imithetho yakhona noma mhlambe ke into nje ebiyenziwa ile qeqebane lomphakathi ohleli kuwena okubona ukuthi ke futhi nabe kunamalungelo akho ahudwele phansi la.
Yebo. Uma sekuzoba nabantu abathatha umthetho ezandleni ba-destroy especially nje ubusho nje umuzi wakho awunakhaya kumanje yabo. Yebo. Asisho ukuthi thina mhlambe sithi abakwenzile sithi kuwena sivuna wena asivuni wena yabo. But sibheka thina nje ubusilandisa ukuthi silalele nathi ingqondo ziyacabanga ingqondo zethu njengamanje ukuthi ungabe ikhona kupho kuyikhona khona. Yebo. Yabo. And amaphoyisa awakusizanga. Yebo. Nekhansela futhi uthi alikho ikhansela kuleyo ndawo. Asinalo ikhansela. Owamhlamba uzelusile nje. Kukhona osihlalo Babekwa bani ohlalo? babekwa umphakathi. Ba reporter kubani ohlalo? Ayikwazi ngabe nekhansela le ndawo. Yebo. Yabo. Phela futhi seZimbabwe la kulesiqonisha la kusenemlazi. Ngothini ngoba ikhansela elikhona lingaleke manje lokushina ngithi thina sezakhiweni lingale lokushini kwakovi kanje. Uthe nomnyama ngokuhlala lapha? Ngineminyaka ewu8. Awukaze univote lapha utheni vote ikhansela? Savota. Nivotele ikhansela? Yebo. Ninalo ke ikhansela lapha siswami. Ikhansela lapha ninalo. Yebo. Yabo. Unyakaza. Unyakaza ufuna ukwenza? Ngifuna ukubona ukuthi le vote le manje bekuvotela amakhansela. Hayi bekuvotela uhulumeni wazo lonke lo. Amasela lawa seParliament lapho la azoboshwa uthi uMamkhawulu uyeza umkwanasi. Cha siyeza kulaba beni masiya kubona ngonyaka ozayo. Yebo. La kufuneka siyoqondisa khona izwe ke nakubona siyibambe lo masipala bethu. Votelile lokho. Yabo. Ikhansela ke lapha unalo dadewethu yabo. Yebo. Ngicabanga ukuthi mhlambe ke okunye ongafuneka uhambe uyofuna umnyango walo ukuthi lingakephi. Yebo. Ureport isimo obhekane naso ukuthi siphi. Yebo. Sibone ke kulona ukuthi lithatha ziphi inyathelo lona. Ngoba phela lona liphethe umphakathi. Yebo. Therefore ke lokunye futhi lokho kusho ukuthi ke sekuzokwawiswa ngisho indle yakho. Ngicabanga ukuthi bewusa indle yakho babona ukuthi bawubani. Yebo ngibabonile. Bebengaqokile amabharaklavu. Abanye bebezifihlile kodwa abanye ngibabonile. Ehe. Nomuntu owayekhona emhlanje wakhipha isinqumo ukuthi hayi ke hep siyaxoxa. Cabanga ukuthi uyabaza. Yebo ngiyabazi. Konke lokho kufuna ukuthule ke ekhanseleni sibone ukuthi ikhansela ngempela la votela ngempela ukuthi lizokwazi ukuthi lide umphakathi ngoba kule isimple eyokuthi ngiyahlale phansi kuxoxiswane kuphunye ngempela nesixazululo esizozwakala ngabikho umuntu ocindezelwayo ngoba phela umbulalo useboshiwe usejele. Inkinga ke bhuti lapho abakholwa ukuthi uboshiwe. Akhona amazwi engwezwayo ukuthi thina sokwazi ngani ukuthi lo muntu oboshiwe. Kanti abayini enkantolo police station babuza police station. Lapha police station yethu sihamba ngeenyawo kodwa babhizi bayabuzana ukuthi bazokwazi ngani ukuthi umuntu uboshiwe noma hayi mhlawumbe kukhona okungalethi sini sifihlela khona bona nikubanga lapha kule yabo. Kukhona okungale mhlawumbe. Awungenzeka ke sibhodi ukuthi kunjalo. Angifuni ukuphika. Uwena phela owaziyo ukuthi benihlele kanjani lapha before kuze kwenzeke lento. Yebo. Kukhona okungale. Yebo. Before kuze kwenzeka lokhu nje sekuqubula lokwaziyo loma kwakuthanga yabo. Yebo. Kuze kufike lesinqumo esikanje ungasitshela kushela mhlambe khona wena kanti mhlambe khona ungasitsheli khona nabo mhlambe uthatha lithuba ukuthi bakhulume bayoveza okunye. Yebo. Bengakhuluma iqiniso nje kuthiwe ngikhuluma leli lokuthi uyafa njengamanje. Yebo. Into engiyibona seyibanga kakhulu ukudayisa. Hawu nakho. Yebo. Nanokuthi mangikhuluma elinye iqiniso mina ngumuntu ozamayo nginanezindle eziqashisayo ezu3 indlu ngayinye ngibiza 500 khona endaweni amaroom amathathu. Cabanga ukuthi yonke leyo mzamo leyo iyona engibangela inzondo kubantu. Yiyo ke leyo nto le yebo. Ngumuntu ophandayo nje angihlali phansi nakho ke sesebo. Yebo. Uyadayisa? Nezindlu eqasha ngazo? Yebo ezu3. Awu ke. Sekusobala njengezinqa zesele. Neselaze laba nebhadi nje ngapha nezimvu nazo izinqa ngaphandle. Nanokuthi bhuti indaba mina kungabhekwa ukuthi hawu umama lo ufike iseyimngakho iminyaka ifikile endaweni. Nangu umuntu ona ufika isikhathi esingakanani yena yini lokho nje akubhekwa kwayikona. Lezi zwayo ngithi siswami le ake ekhanseleni lakho angithi yabo. Siyobona ukuthi lona ke li-acta kanjani ukuzama ukulungisa lesi simo angithi yabo. Ngoba phela eSouth Africa isekho indawo ukuthi funa kudingiswe umuntu. Angazi noma isakhona nemhlawumbe ke nasendaweni zamakhosi kodwa nje eThekwini emhlabeni kaMasipala. uMasipala kuphela ongakwazi mhlawumbe ukuthi ayisiyakususa la ngithi yabo.
le nje ukuthi izohlanganisa isigejana sabantu isikhiphe isinqumo esikhipha ngoba futhi kunabantu ababehind laba bephusha ukuthi akahambe mhlambe nibangemqasho manje bangaloku kudayisa okushoyo kunabantu khona bebengemuva bebephusha ngayo yonke indlela ukudayisa okukhulu ke yabo ake sicele nje simnike ukhansela ke ithuba nayo ukuthi ke akalalele ezwe indaba yakhe yabo sizozwa ke ngayo mhlawumbe ukuthi ke bekuphi but ke mawukuthi nathi funeka escalate imetha yakho siveze ukuhlukumezeka komuntu wesifazane ihlwenza umphakathi ahleli nawo soqhubeka sikwenze lokho vele ngenyanga ezayo uqala inyanga yabantu besimama yabo ngeke uhambe untutha nezingane ezweni la ngithi yabo kade nekhaya ubuso lakhe lingane zakho kwanzima bona kumanje bathokomele emjondolo lihlala kwa lapha bathokomele bona emjondolo yabo lapha botha nezimbawula wona nezingane semnyango lapha uyantanda ake sithembe ukuthi ukhansela mama ngithi yabo yabo futhi mawumuze ukhuluma into engayizwa usitshela yabo ndiboza usithola nje ubuye kuthini ubuye ugijima ilapho ke sebese escalator khona ke nathi yabo okushuthi mina umele nje kusasa ngihambe ngekhanseleni impela nje kunjalo hambe uyolifuna nje khansela ngeke ukuthi lapha niphethe khona eZimbabwe lapha ukuthi ngamhlamba uzelusile ngizozama amandla ami wonke ukuthi ngilithole ahamba ke mama uye ekhanseleni ufike ke yabo yabo even emhlamba usukhona ungasifona ngisho usifonela nathi sikhulume nawe ngiyakunika leyo privilege okay ngiyabonga mama yebo ngiyabonga yebo South Africa nalokho usiza beze ngalokho udadewethu lokuthi ke usedingisiwe lapha emjondolo yasemlazi kuthiwe kephi eSilver City lapha nathiwa kunomphakathi lapho odingisa nayo ukuthi umdingisile komuntu esifazane nezingane zakhe baze bawisa ngisho indlu yakhe ukuthi akahambe but nje story sakhe uyezwa ukuthi they are missing puzzle akhona ukuthi police station thiwe la police station kodwa uthi umphakathi awazi ukuthi ngempela umuntu uboshiwa awuthembi awuye ngane epolice station uyobuza because beliba khona icala ukuthi kuye enkantolo kwathola i-case number nama-date okuye enkantolo kwakho umuntu ukuthi uyena enkantolo ukuthi bezohamba bayombona enkantolo nabo bayobhikisha ke ngaphandle baphathe ingqembo ukuthi angaphinde abuye la but ke kuyacaca ukuthi kukhona abanakho ngale eceleni angithi ngoba bengeke kube yilokho kuphela isigebengu basithi siboshiwe isigebengu singaphakathi ejele but still manje they coming back gunning for your blood asazi ukuthi ke inhloso yabo bekuyini kodwa ke sicabanga ukuthi singaba nayo ihlungu yokuthi kubangwani yilokho neSouth Africa siyabonga nisale kahle emakhaya